zikhona indlela zokusi-avoida mawukuthi siya-avoideka nanokuthi-ke nisibone siqala kumiphi iminyaka makuneminyaka ukuthi ngisho ngoba i-trend yezifo abanye baye beshethi uzothola ukuthi kule minyaka siyaqinisa kulesi siyancipha. Isifo esihamba kanjani lento yamalimi ngokulandelela? So okubalulekile ukuthi kwaziwe umphakathi ukuthi umntwana meqala ukukhuluma kubalulekile ukuthi nazi ukuthi aqala at what age umntwana ukukhuluma. So ama ages abalulekile ekufundiseni umntwana ukukhuluma is between 1 and 5. Kodwa sike sibone kakhulu ukuthi amalimi sesibona aqala la ku 2 years. Okay. 2 years old. Kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi amanye ayaziphelela. Lo qhubekayo from 3.5 kuyaphezulu mekuthi abaphelanga ila sibona khona ngempela ukuthi ila iqala khona ngempela umama noma umzali kumele ahambise umntwana aye ku speech therapist khona bezothola ama therapy akhona nama techniques ukuthi singamsiza kanjani umuntu onamalimi kuleminyaka yes.